Bafowethu zinsizwa nani madoda nani bobaba sibuyile futhi namhlanje ntambama selimathunzi siwuhila ndoda njengoba ke siyinhlangano eyakha wona amadoda iphinde ikhulise nabantwana babafana. Sibuyile namhlanje ntambama sizophinda sithi bafowethu lapha sinomyalezo suphethela amadoda ukuthi mfowethu ungalahlekelwa uwena baba, ungalahlekelwa uwena ndoda, ungalahlekelwa uwena nsizwa, ngoba ukulahleka kwakho, ukulahleka kwenzalo yakho mawusaseyinsizwa nje mhlawumbe ungakathathi noma ke ungakakhi noma ungakabi nonkosikazi kulahleka inzalo yakho nsizwa, kugcina sekulahleka inzalo yakho, itshaleka zonke izinkalo lezi, itshaleka lonke izwe leli. Sizokhulisa lapha, sizobonisa amadoda sile inhlangano ngoba sifuna ukuthi emadodeni kuhambe kahle, izwe libe proud ngathi singamadoda. So ke nje sizokwakha lapha sithi mfowethu ungalahlekelwa wena, ungalahlekelwa wena bhuti, kulahleka kwakho mfowethu kini nini senibadala njengoba siqeda ukubeka ubili okuthathu ngeinsizwa ezingakabi nezingane ukuthi zingalahleka kanjani, ziphinde futhi ke insizwa zilahleke ngabangani nangama peer pressure. Abantwana ke balahleka, abafana bagcine belahleka kakhulu, kulahleke ingqondo, kuphinde kulahleke nemizwa yokuyikhuza neyokuyithiba, kulahleke ke nonembeza. Ziningi izinto ezilahlayo ke lapha emadodeni. Kufuneka sibonisane nabantwana babafana, sibakhulise kahle ukuthi umfana wami umntwana umkhulise baba ukuthi ke angalahleki, angaphumi esandleni ngoba ingane seyilahlekile iphinde futhi ibe udlambe edlula ngaphandle, iphinde ibe inkinga lapha emphakathini. Asifuni ukuthi abantwana bethu bagcine sebeyikudla ke manje kwejele. Sikhona singobaba ngoba kulahleke thina, ngoba kulahleka kwakho mfowethu you can imagine kwenzakalani kubantwana bakho. Yingakho sizokwakha ke namhlanje ntambama sithi ke zinsizwa ningalahleki, nani bobaba ningalahleki bafowethu, ningalahleki madoda, ngoba ukulahleka kwakho mfowethu ukulahleka kwekusasa lezingane zakho, ukulahleka kwakho mfowethu ukulahleka kwemfundo yezingane zakho, ukulahleka kwakho mfowethu ukulahleka kwekhaya. Liyafelihle kakhulu makulahleka wena njengendoda mfowethu, liyafelihle kakhulu. So ke ungalahleki mfowethu, ngoba ukulahleka kwakho nabantwana bakho balahlekelwa ubaba, bagcine sebemkhomba ukuthi wabheka le, ubaba agcine engaziwa ukuthi ukuphi. Ukulahleka kwakho mfowethu kwenza abantwana bakho balahlekelwe ngusaphila. Uyazi makuthiwa ekhaya silahlekelwe kusuke kushiwo umuntu osongasekho emhlabeni, kodwa kuwe kuyoshiwo lokho manje, akungashiwo lokho kuwe usaphila ukuthi awalahleka ubaba. You understand? So kube ukuthi mhlambe unakhona kwenze ukuthi ulahlwa nje noma ulahleka nje, ulahlwa inqumo zakho noma ulahleka ngenxa ukuthi umuntu omlethe empilweni yakho ukuthatha ukushonisa le eningizimu kanti bekufuneka kube esentshonalanga noma enyakatho. Uyabona, so kufuneka ugade ngoba nabantu esibalethe empilweni zethu bangasilahlekisa bafowethu. Ugcina usulahleka nasemndenini bengasakwazi, kanti ulahlekile lapha, uthathwe umuntu lapha wakulahlekisa. Sigade bafowethu ngoba nabantu esibasondeza empilweni zethu bayakwazi ukwenza lokho, ugcine usulahleka mfowethu nezingane sezingasakwazi ngenxa ukuthi walahleka lapha ngenxa yothando. So lokhu kulahleka kubanzi, ingakho sithi nje sakuyihluza bafowethu, sakuyetshisa, sakuyihluza bafowethu. Niyayazi lento esikhuluma ngayo madoda, angeke size siyibale njengo a e i o u. Niyazi ukuthi sikhuluma ngani bafowethu, ake nihluze le nkulumo, nike nithi ukuyetshisa bafowethu. Uma ingaqondene nawe siyacela dlula bandla,
dlula mfowethu, dlula uma engaqondene nawe le nkulumo, dlula, ikhona ezobakha, ibathibe, ibasize. Senzela labo. Uma ngabe ingaqondene nawe, sicela udlule mfowethu, uhlabe wedlula impela nje, no ushiya impela ungashongo lutho. Eqondene nabo izobakha, izoyithola indawo kubo, amadoda eqondene nawo le nkulumo. Siyathokoza kakhulu izingane zedlozi, siyathokoza izingane ze-Afrika. Nakheke-ke bafowethu, izwe lethu liguquke ngathi libe lihle, nabantwana bethu babafana bafunde okuhle kithi singamadoda. Siyabonga.